Yebo, ingane zawethu impela sibona lapha kumculi kaMaskandi uKhuzani ke Indlamlenze umvambo ngosenjeba ke eseveze ke indaba yomsebenzi wakhe kumusha wakulonyaka. Bafowethu ngaphandle masaligibela lodaba ngicela banqane nginibingelele kuyona ke Mbuso City MTV City nje mosiqala ngene channel yake wenza kulungile uciphizo subscribe na notification bell kozithola zonke izindaba eshisayo nazo ke zitrendayo. Hayi ke wengane zawethu impela sibona lapha kumculi kaMaskandi uKhuzani ke Indlamlenze umfakampongwa njeba ke eseveze ke indaba yomsebenzi wakhe womusha wakulonyaka njeba ke esebemezele usuku lokuphuma kwayo ke ialbum yakhe njeba ke the impela ke ngawo umhla 21 kuNovember impela ke izobe isikhala phana ke mandaba zizobe ke izikhala kona kama Blue Nations futhi ke zizobe isikhala kubo wonke ke umuntu ke othanda ke nomlandeli ke umculi kaMaskandi njeba ke umsebenzi wakhe ke umusha ke uphuma ke ngazo ke i21 ke ezika November kanti ke ialbum ke iyotholakala ke ukusula ke ngo 2 ntambama ke wengane zawethu impela ke usho kanjalo phana kokhuba ke ememezela phana ke ngawo ke umsebenzi wakhe ke umusha ke nobheke abantu ke abaningi njengoba ke sokusele cishe ke amasonto nje athi ke akebe mabili ke ekuyaphezulu ke uthi ke uphume wona ke umsebenzi umusha kaKhuzani ke Indlamlenze umfowambongose bafowethu thina ke Mbuso City MTV sithi nje ke sihlabela sidibana ke yona ke video elandelayo.